uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngizwa nje izwi likhulumayo ukuthi nangu umnikazi wekhaya lezwi, bese ngibona ama-VN engathi ayangena efonini, kungena nama-emoji. Mangisabuka nje lezi zinto ey'ngena ngesikhathi esi-wrong, bese ngizwa izwi likhulumayo ukuthi ngomhla wokuphela abantu bayobuzwa ngalezi zinto ade bezenza uNkulunkulu angayifuni. Uyobe usubuza wena ukuthi wawukuphi inkosi, bese kuvezwa nje ikhaya lezwi. Ngoba kwamanje kungabukeka ngathi into engekho, hlampe umdlalo, kodwa ngomhla wokugcina, Nkosi yami, kuyoba buhlungu. Ake sibalekeleni ulaka likaNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umndeni wonke wakaNsibande, abazalwane, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Bengingenile emkhosini wa-14 days. Ngikhulekisa Baba umndeni wami, ngikhulekisa umnganami, my sister in Christ, ongaphathekile kahle hle emshadweni wakhe Baba. Wakhuluma nje Baba ngokuthi kubalulekile ukuthi sibakhulekise abanye abazalwane, sibakhulekise abanye abantu, singazikhulekeli thina kuphela, singabi selfish Baba. Ngangena emkhosini ngakhulekisa nje umndeni wami ukuthi ube nokuthula, abangazwani babuyisane Baba. Bekunomshana wami owahamba waduba waxabana nje nabantu la ekhaya abadala kunaye, wayohlala emqashweni. Ngisakuwo nje umkhosi ngezwa kuthiwa ubuyile waxolisa kulabo akade ahambe exabene nabo, waxolisa nje wacela ukubuya ekhaya, wabuya ekhaya Baba. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu ukuthi uyayiphendula Baba imikhuleko yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga nje Baba, nomnganami nje uba right nje naye, physically nje uyalulama, na-emotionally nje uyalapheka Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Akukho kudlula umkhuleko nje nokungena emkhosini kakhulu, kuyasiza, kuyasikhulisa nathi Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangawe engathi angakugcina, akuqinise, akwandise Baba. Kuyajabulisa, kungumusa nje ukuba sekhaya lezwi Baba. Kuyangithokozisa kakhulu mina iy'mfundiso esiy'tholayo Baba ekhaya lezwi. Ngiyakhula kakhulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngibingelela egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu ophilayo. Nkosi yami, ngithi angithathele lithuba Baba ngibonge uNkulunkulu, uBaba umdali wezulu nomhlaba. Inkonzo yangoLesine yomama. Nkosi waze wakhuluma nami uNkulunkulu Baba. Hhayi, ngiyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu ngomama. Yithi uJesu Kristu inkosi. Uma ethi noma uzibona uthotshisiwe, ayikho into angayikhumbula uNkulunkulu Baba ngawe. Noma ithemba selilahleka kodwa ngezwa libuya, ngezwa amandla ebuya, ukuthandaza amandla ebuya, ukuhlala kuNkulunkulu Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngawe Baba nangoma. Inkonzo zangoLesine ziyasikhuthaza kakhulu siwomama. Ngibonge kakhulu Baba nangezinkonzo zephasika.
Nkosi noma ngangingekho, kodwa nje ngezwa ukuthi hhayi, uNkulunkulu Baba wayehamba ngezinyawo eRichards Bay. Ngangiwezwa amandla ngisendlini ngilalela izinkonzo, ngizwa ukuthi hhayi, akukhulumi muntu, ukhuluma izulu uqobo lwalo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba, anikhulise kumoya. Nathi siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu uBaba asigcine, asigcinele nina, niyisibusiso ngendlela emangalisayo ezimpilweni zethu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga egameni lenkosi yethu Jesu, ngiyabonga, ngiyamukela ngokukholwa egameni lenkosi yethu amandla. Ngiyafisa nje baba ukuthi ngidlulise leli phupho engibe nalo sekunesikhathi ngiyana ngicabanga ukuthi isonto mhlampe amabili. Ngiphuphe kuphithizela nje lapho abantu bebaningi bephithizela beshona lena le ephupheni bengikulona i-date yokuvuma izono ebibizwa nge-date yokuya ezulwini. So wonke umuntu bengathi, angazi ngandlela thizeni, but wonke umuntu bengimbona ukuthi unayo i-date. Wonke umuntu unayo i-date, ongenayo eze kumina ngibuze i-date yokuya ezulwini itholakalapi, ngimyalele. But engibonile ukuthi mina i-date yokuya ezulwini bengenayo. Uma ngivuka ngibuhlungu nje emoyeni ukuthi hawu Nkosi yami, wonke umuntu obekesephupheni i-date yokuya ezulwini ubenayo. Ebengibona ngibonakala ukuthi i-date yokuya ezulwini mina angangabi nayo i-date yokuvuma izono. Kanjani okungenzeka yini ukuthi ezami izono angizivumi ngendlela okuyiyona? Kuyiloko nje nje ngifisa ukuthi ngikudlulise. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ntambama ngiyabingelela uba umpostoli noma umpostoli, nabazalwane bonke basekhaya lezwi, nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi nokubonga. Ngizoqala ngokumbonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yephasika, ukuthi ngithi kade nginikeziwe i-date yangomhla 8. Kwakubukeka engathi kude, kodwa yagcina sisiba seduzane. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angiphe second chance, ngoba impilo yami yayiye ekubhujisweni. Ngithi zona ngizivumile kanti angizivumanga zonke. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ukuthi ngifumane ithuba lokuvuma izono zami kuba umpostoli. Bazalwane, ngiyaphinda ngibonge uNkulunkulu ukuthi-ke noma enginikeze iphakheji okungelula, ngangibhukhile ngithi ngizobhabhadiswa la next year. Kwase-ke sekuphuthuma ngenxa yesimo nangenxa yomsebenzi kaNkulunkulu ayefuna ukuthi ngiwenze endlini kaNkulunkulu. Ngagcina-ke sengibhabhadiswa ngalelo langa, ngagcotshwa. Bazalwane, umthandazo wami-ke ukuthi ekubhabhadisweni kwami kulahlwa umuntu omdala, ngikhumula umuntu omdala. Kuwumthandazo wami ukuthi ukuvuswa kwami ekufeni, ngoba ngangifile nje yinto efile, ngihamba ngithi ngiyaphila kanti ngifile ngenxa yesono noma ngenxa yezono benginazo ngizithwele ngikhonza nazo. Umkhuleko wami ukuthi Nkosi ngisize ngingatholakali sekuvuka lo muntu omdala, okufana nokupoka komuntu, kuthiwa hayi ubani uyapoka, ngenxa yokuthi kuvuke loya muntu ebekuthiwa usefile kanti usewumoya futhi ongcolileyo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuba ngingene entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ngizokhonza ngifundiseke. Kuwumkhuleko wami nami ngisaqhubeka ngiyabhala ukuthi Nkosi okuncane ngithintithe kukho. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu makangisize
ngingadlali ngevangeli. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngithi ake ngifakaze la endabeni yama-emoji ngalaba bantu abawafakayo. Kunomunye engike ngamuzwa ukuthi kukhona abantu la ekhaya lezwi abaze ngey'nhloso ey'thile abangalaleli yonke into, abalalela kuphela, abathatha kuphela imikhuleko. Ngiyafisa nje ukubaxwayisa ukuthi akuve kubalulekile ukuthi ukuthola kwethu ikhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu usenzele umusa. Bekungadingi ukuthi uma sesitholela umusa ebese sidlala ngawo. Senzelwe umusa, sinikezwe ithuba lokugcina. Wena odlalayo ongenile la ungawuyiboni inhlanhla uNkulunkulu akwenzele yona, ngiyadabuka ngoba ngisabezwa labaya abantu. Angizange ngilalele ukuthi bathini, ngaba nokudideka umuntu uma ethi yena uthatha imikhuleko kuphela akathathi konke. Kodwa uma sengingedwa yakhona into ekhulumayo kimi ukuthi kunabantu abangaboni ukuthi benzelwe umusa kangakanani ukuthi babe sentabeni yendlu kaJehova, babe sekhaya lezwi ngendlela umhlaba oyiwo, ngendlela emasontweni esisonta kuwo okuyiwo. uNkulunkulu wasizwela, wasenzela umusa, wasilethela inceku yakhe ukuthi izositshela amaqiniso. Kodwa thina sisenesikhathi sokudlala, sifaka ama-emoji, asilaleli onke amaqiniso esiwatholayo. Ngiyafisa ukukuxwayisa mntwana kaNkulunkulu onesikhathi sokudlala esikhathini esinzima kangaka ukuthi ikhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kwenzelwe thina ebesingenamaqiniso esibe singawazi, besifihlelwe wona, sithi siyakholwa kodwa singenzi kahle phambi kwaNkulunkulu ngoba amaqiniso singawazi. uNkulunkulu wasembulela ngokuletha inceku yakhe. Asiyeke ukufaka ama-emoji, asiyeke ukuthatha imikhuleko kuphela ekhaya lezwi, asilaleleni onke amaqiniso uNkulunkulu asilethele wona. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bampostoli ngiyabingelela egameni lenkosi ethu uJesu Kristu waseNazaretha, kumampostoli nobamapostoli Nsibande nobuholi bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kanye nabazalwane bonke basekhaya lezwi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, kuzosebe yimande ngibe nephupho nje nami, kodwa ngathi hayi ngeke ngidlulise ngoba bengingakaze ngifakaze since sibuye eRichards Bay, ngiqale ngokufakaza kuqala. So manje sengenza ukuthi ngifakaze ngoba ngizwe umzalwane ekhuluma umbono ocishe ufana nalona. So kuzosebe yimande ngiphupha engazuthi bekade sizoyogibela siye endaweni ethile enkonzweni, ngathi inkonzo kodwa ibiqale saba nemvuselelo, i-revival ebesinayo ithe isidlulile yethu yasihlelwa futhi omampostoli, ebiyinkulu imvuselelo kusendlini nje enkulu. So masekuleyo ndlu kubekwe yonke inhlobo yamaswidi, kwase kuba nodonga la obuthi mawuqala khona uqala usikresh ubheke igama lakho ukuthi likhona yini bese uyodlula lamaswidi. Manje thina masengilokhuzile nami sengiwaphakile lamaswidi, ngafaka ukuthi ngithatha ibhola encane ngafaka lamaswidi ukuthi ngihambe ngiyohlala phansi, kuthi kusenjalo hayibo bonke abantu badobha lamaswidi, yonke inhlobo yamaswidi, yonke inhlobo, kukuhle kuphinki kunjani njani la enkonzweni, yonke inhlobo yeswidi. Kodwa into engiqaphelile ukuthi hayibo igama lami angisalicheckanga, ngabuyela emuva ngabeka ibhola phansi ngayo scratch. So mangisascratcha abantu bonke bebelanele ukuscratch igama. So nami ngisathi ngizoscratchela ngibona laba benza kancane ngifuna lapho sekuphuthuma ngendlela emangalisa ukuthi abazalwane bonke bascratche bathola amagama abo ngoba bonke bebevele bayophaka amaswidi bengazange babheka amagama abo ukuthi akhona nebhodini. Enhlizweni yami kwase kuvuka lelizwe lithi-ke na ungene kanjani endlini yomthimba ungayembethe ingubo yomshado na? Naleli lithi ningathokoziswa ukuthi nivusa nikhipha amadimoni, kodwa khulekelani ukuthi amagama enu, thokozelani ukuthi amagama enu alotshiwe encwadini yokuphila. Inhliziyo yami bebuhlungu nje ukuthi ngiphaphame nami ngisascratcha ngifuna igama lami. Ilokho nje okungenza ngifakaze ngoba ngizwa lo mzalwane eyithinta le ndaba yokuthi naye bebebuza kuyo. Cha, mina ngiphaphame ngisascratcha ngisafuna igama lami
ngoba bekuphuthuma engathi masiqeda uthola lamaswidi siyadlula siyogibela itrain ethile. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba, ngibingelela abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela nasekhaya lezwi nomndeni wakho wonke Baba, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ephilayo. Baba, bengicela ukudlulisa lobufakazi. Kunendawo engayithenga, shuthi uma ngiyithenga Baba bese ngimisa u-2 room. Shuthi kusale nje indawo enkulu ngingayibiyi indawo. Kuthe ey'nsukwini Baba ngithole ukuthi kuba khona ongifonelayo asho ukuthi kunomuntu ofake i-TLB lapha, awuhambe ubheke ukuthi akuyona yini indawo yakho leyana. Ngiyafika nangempela ikhona, bayidayisile uhafu wendawo yami. Hhayi-ke ubaba lo ngikhulume naye efonini, ngiyamuzwa nje ukuthi hhayi uzidlele. Hhayi ngimtshele ngithi sisi, ngimtshele-ke usisi lo obamnika indawo ukuthi hhayi sisi ngeke uze wakhe la indawo yami le. Hhayi bese sekulindwe bona-ke manje ukuthi bafike bezoxazulula inkinga. Bebengakafiki-ke kuze kube manje. So uma ngabe ngiya esayithini ngobheka lapha la kumbe khona usisi kuqhume isiphethu, indawo nje imanzi. Ngabona ukuthi Baba njengoba ubusho ey'nsukwini ukuthi thina silanda abantu abangakholwa bezosilwela ekubeni sinoNkulunkulu wethu osilwelayo. Ngabona ukuthi uNkulunkulu ungenelelile, wathi wothi ngiqhumise isiphethu la ukuze angakhi kule ndawo la. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngiyabonga kakhulu ukuba sentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela, ngiyabona uNkulunkulu engilwela ey'ntweni zami. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela nasekhaya lezwi. Ngiyaxolisa kakhulu mpostoli, ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyathobeka nje impela. Nami ngingomunye oke wajubelisa washaya ama-shortcut. Ngakhuluma nomama ngenzela ukuthi ngikhone kusheshe ngikuthole Baba. Ngiyaxolisa kakhulu mpostoli, ngiyaxolisa kakhulu kuwe Baba nakuNkulunkulu. Ngiyaxolisa, ngizwile Baba. Angeke ngicabanga ukuthi ngizophinda futhi ngenze njalo. Seyawumane imessage-ke iphelelwe isikhathi noma ifike late Baba. Ngiyaxolisa kakhulu mpostoli, ngizwile kakhulu Baba, ngizwile. Ngiyathobeka nje impela Baba. Ngicela uxolo kakhulu ngcebo kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasendlini nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngelinye ilanga mpostoli wakhuluma ekaJehova edumisa umzalwane, wathi uNkulunkulu siyamdumisa naye futhi uyasidumisa. Baba ngikubonile lokho kubazalwane engibafaka ekhaya lezwi ababili. Oyedwa lo engithe uhlala eMthebeni okunguSendi Ngcobo. Angikaze ngisho lutho kuyena, bengihamba nalo uMisi Mkhize ngisesikoleni la befundisa khona. Empeleni ngiye ngidayise khona amaqanda. Kusho ukuthi mangiza noMisi Mkhize uhlele emotweni uMisi Ngcobo. Ngibone sesibingelela ngokusithokozela sengathi uyayizwa indaba esiyixoxayo. Uyena bengikhuluma naye ngemsebenzi kaNkulunkulu, besikhuluma naye indaba ezinhle. Amamatheke sengathi uyasiza ukuthi sithini aze agcine esesibingelela. Emveni kwalokho usekhuluma nalo bengihamba naye, seyam-WhatsApp uyamtshela ukuthi hayibo nginibingelela nje nithe maniza
ngabona ucobo ngaze ngazibuza ngithe ngisazibuza kwase kuba nezwi elithi basekuhluphekeni kwasemhlabeni kodwa banomvuzo ekhaya ezulwini. Wayesesenda iVN, wayeseyangisendela lona ukuthi hawu nabo ubufakazi, ungashongo lutho uzihambela baba, ukade usakhuluma nami ungitshela indaba zasezulwini. Nangu uzakwethu esenginika nansi iVN, ngithe mangimtshela ukuthi ungitshele ngegroup okuthiwa ikhaya lezwi, wathi ngingabe ngisasala. Ngase-ke sengihlala phezu komsebenzi kaNkulunkulu sengibathumele ekhaya lezwi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba, ngizwa ngathi kunomuntu nje obiza igama lami uthi buka ekhaya lezwi. Mangithi ngisabuka ngibona abantu bayadelela, abanye bese beyaphuma, bafaka ngenkani futhi nama-emoji, bayathuka nenhlamba abanye. Nkosi yami, kwase kwanzima, kwase kwanzima. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela kubaba uNtsibande. Ngiwumama Mphikiso, ngihlala ePort St Johns. Ngisanda ukungena egruphini. Nginenkinga yokuthi ubuntu bami buyancinza. Sekunesikhathi eside, but into ebengiyisola ukuthi nginoshukela, ngoba ngikhumbula ngangathesta komunye umshini kamakhelwane wami eDurban, ngathola ukuthi usho phezulu. Kwenzekile-ke ngibe la, lokhu kuqhubeka kuthe izolo ngaya eklinikhi ngoba ngibona ukuthi lento ayipheli. Mangifika eklinikhi ushukela wami uthi 10, angazi 10 khoma bani, but ngabona amandla kaNkulunkulu. Since ngingenile kule group bengilibiza leli gama lokuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngiwubamba umzimba wami, ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uzongisiza, because baba uNtsimande wake wathi amadimoni awanandaba ukuthi uJesu Kristu uyinkosi bese bethi abanye uyabusa, kodwa kufanele baphendule ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngakusho lokho ngoba ngiyazi ukuthi izifo esinazo emzimbeni wethu azilethwanga uNkulunkulu, kodwa zilethwe yisitha. Yonke into esuke inenkani emzimbeni usuke usathane eyicinezela leyo nto ukuthi ihlale, but uNkulunkulu ngimbonile isiza impilo yami, ngabuyelwa amandla. Ngiyabonga kakhulu ukuba kule group. uNkulunkulu nje angathi angabandisa abantu babone ukusizakala, ukuthi sisizakala kangakanani, sifunda izinto ebesingazazi nasebabandleni esikhonza kuwona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga, angiphezi. Baba uNtsibande, qhubeka nentobeko yakho uNkulunkulu akugcwalise njalo. Amen.